Musa ukusithandazela, musa ukusiphika. Awu Jesu. Babaxosha lesi simo. Asikho isimo esixoshwa. Yabona manje sesiye esimeni sivulekile amehlo sesikhuluma sithi hayi baba ubuhle kuwe Nkosi. Sasisondezela izimo zonke. Ngoba ngiyazi esimweni wena ukhona. Akekho umuntu uNkulunkulu amfaka esimeni yena engekho. Akayithina phela. Thina sikufaka enkingeni bese siyahlehla. Sithi sasikutshelile. Sasikubonisile kodwa wangalalela. uNkulunkulu akenzi njalo. Futhi isimo sakhe sihle ngoba uqala siqale. Akubuka ukuthi awuzuyihema yini. Hayi Jesu. Akubuka ukuthi awuzuyihema yini. uNkulunkulu usebenze bantu besifazane musani ukuphambana nesimo iyalini manje Jesus iyalini khona ngashanelwa umyeni manje nje ikhanda lami alisebenzi kahle uthatha leso simo ngoba kulowo myeni owafayo kukhona uNkulunkulu obheke wena-ke manje and ulindele ukuthi uyimifa le ndoda wena uzosondela kakhulu kuyo uNkulunkulu usebenza ngenhlungu wena kube buhlungu wehlele izinto ezibuhlungu zijabulele ezimnandi vele zizosehlela kodwa khathazeka uma sekumnandi yonke indawo hlukumezeka thukwa hleko Yebo. xoshwa shakwa angisho ukushawa lokhu kwama-bruises ngisho ukushayeka ukuze unkulunkulu avele musa ukuba mnandi awungabi mnandi khathazeka bese kumnandi yonke imithebelelo ulala ngoshizi uvuke ngobhekene wena kukuphela nini konke okwakho ukuze kuvele okwakhe khona abantu umakhumalo ngoba sihlala lapha endlini ngelinye ilanga kesithi siyavuka sithole ukuthi ayikho into esizoyidla hhayi ngoba singenamali sinayo imali kodwa nje unkulunkulu uthende ngalesi sikhathi ngifuna ukubazwisa indlala benayo imali kuvele kungathengeki lutho imali ikhona kucaca ukuthi seliyashona ilanga akukho sinkwa akukho rama akukho lutho uze uhambe uyothandaza umthandazo omubi babakhiphe kulesi simo uzosondela nini wena uma sesimo singekho Awu Jesu. Uyazithanda izimo, izimo ezakhe. Nini ninganika uSathane izimo, nithi izimo ezikaSathane asikho isimo saSathane. Akanasimo lo, akanalu, akanandawo, akanalutho, akanangane, akana akashada, akanalutho nje emhlabeni. Akanaso ngisho isimo angakunika sona. Akahulutho hawo Jesu. Uyakhona nje. Uma usumqambela amanga usuthi lesimo silethe osathane, avela cha kanti nami shuthi khona into enginayo. Ayikho into anayo. Yena ukuthi simtshele nje ukuthi lalela lana, wena awunalutho wena. Waze waqhathaza ezulwini, awunalutho. Ulopholo ongenatwa. So lesi simo mina engena kususo ngiyazi ukuthi akusona esakho ngoba unaso wena kodwa ngiyazi ukuthi lesi simo engena esikaNkulunkulu. Oh yes. Ngoba yena ungumnikazi wezimo uyiphethe ngesandla. Into ebuhlungu ngesimo ngithandaza sikuqhatha nabantu abangamazi uNkulunkulu. Oh Jesus. Isimo sikaNkulunkulu sikuqhatha abanjani? Isimo. Ngitestify lapha ekhaya kushone ubhuti wethu omncane. uNkulunkulu wasiphakela isimo. Ekade uma ngiphuma elokhu ethi mayenzeke intando yakho. Sisho sihleka athi oh Lord let your will be done. Wathi uNkulunkulu okay. Nathi kayi will yakho. Kuzofa umfana wakho. Futhi akazi ukufa kamnandi lokuthi ukhwehlele wathula. Cha uzodutshulwa impela. Futhi adutshulwa phinda phinde ngezansi kwababa hayi kude. Angithi uthe wena let your will be done. Uthi wena ngilethe isimo kuwe wena. Mina-ke ngizoletha isimo mese mina ngiba kuleso simo. Uzongibona ngamehlo. Bazalwane uNkulunkulu si uthi nina nazi. Wasiphaka uNkulunkulu. Wadutshula umfana, wadutshula siswa, sihleli nje endlini sibhekile, silokhu sithi hayi, eyi ungazibali oshawayo. Kanti